Senkizweni. Basamba welile mchunu lomvunqo womlomo yathi ikhona leduveti ashira nezandla zimnyama. Senkizweni. Hayi kodwa ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga Mbeje, ngiyabonga Mbeje. Ngithe ngisayihlale ngabona ikholi yakho inamba uthi 081 athi awumbeje ke lo. Awu mfowethu ngiyabonga ubusuxolisile. Usumbuza nangosisi sisi, ngiyacela Nkosi yami, bengithi ngiyakudlalisa Mbeje Nkosi yami, ngiyaxolela, ngiyaxolela Nkosi yami, ngiyaxolela. Mina bengazi Mbeje ngeke uzulunge kimi. Mina ngasho abasakazi mina. Ubuyini wena? Ugijima abameli. Ubuyini Mbeje wena? Bengazi Mbeje ukuthi uzobuya ngasese uzoxolisa la kuwe kusagida amathwasa. Bengivele ngibona ukuthi ngeke ulunge Mbeje kimi, ngeke ulunge, ngeke ulunge. Usafuka lezi kipho lezi, umfoka bani lezi kipho, lezi kipho zogqokayo umfoka bani? Esaphi isikipho egqoka lesi ethi ngqile emqaleni, ngathi lo thisha lo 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 vamusa umemeza abantu sebefile, ngathi uthi tete ugodo tata ngobe, ngathi lo thisha. Hayi ngeke Mbeje, ngeke ukhuluma too much kanti awazi fokhona. Uthi mina nginomlomo ofinqa ngathi iduveti, uthi ingale nkebenkebe yomlomo wakho ngoba unesibhokabhoka somlomo nje, unenkebelele yomlomo engathi umuzi kamgodi. Hayi Mbeje, ngeke ulunge lapha kimi, usemngane usacathusa. Kanti lezi impahla zakho kodwa uthenga kusiphi isitolo? Ngoba ngithi ngiyabuka nje lezi impahla ey'gqokayo, angimboni umuntu ey'gqokayo mina, ngisho uma yogada ingane encane ayigqoke umsuzo ey'gqokakho. Mbeje usemncane mfana, usancatshusa, ekulunge lapha kimi kuluma too much. Uthi Mbeje mina ngiyanuka, wangizwaphi? Ngoba phela wena uyisitabani, lokhu wasoka awuyazi nokuthi kuthini iphunga layo, awazi lutho. Seze ngoma elihluzu lesende lakho. Fuck off Mbeje. Senkizweni. Iy'ngane zakwethu, ngiyathemba niyazwela laphana ukuthi-ke inkunzi malanga laphana uMbeje ixolisile kuWelile njengoba ezichazela uWelile Mchunu ukuthi ubone ekhona laphana-ke, wasebona ukuthi yona inkalakatha lena, yona inkunzi malanga uMbeje laphana izozixolisela nje laphana kuWelile. Uthe uWelile-ke ubesemxolela ngoba bebona ukuthi-ke abengeke aze alunge laphana, uhlulwa ingane uma yogathi, so kuyena bengeke aze alunga. Sazwe ingane zakwethu-ke noma mhlampe ziqiniso lezi ndaba okanye mhlampe uWelile uzikhandela isitori, na mhlampe-ke kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba mlaleli ula ukhona njengamanje? Ake sivele sihlane comment section kuyona, ngixoxela kabanzi wena ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. From ila sibonwe ingane zakwethu, sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya funa ezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe bese uyangilandela Facebook at Radio Inkezo. Niziphathe kahle, nebe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.